Wow, awubheke nje. Lapha khuluma isibili Mfakele umfana ibhola ngibonga. We, kuyodlela kuSteve lokho. Hey, vimba lapho. What's wrong? Hey la, awuzobuthenga, awuzobuthenga mbongolo khohlwa. Hey baba. Hayi abafa hayi salisa umyeka vele uchitheke ngephutha. Ayikho into echitheke ngephutha. Lo mfana ukwazi ukuthenga ibhaba mfethu. Udla amaqanda shuthi uzokwazi uku-afforda notshwala ngani. Ashayisa. Ura nginayo imali. Manje usawunamali. Okay, khipha noma izinto eziwuthuna-ke la engaphakathi nendawo nepholoni vele ngeke bebone kimi. Awubhuda nathi siphiwe umambeje la kokugcina. Hayi shit man. Mambeje. Yebo bhuti. Wawondlo amambeje lapha. Letha manje. Wondlo umkhunkulu, umthakathi. Yeah. Nibhizi lapha nidla into zamambeje. Yeah. Yeah, ngikhuluma nawe. Khamisa. Idla. Idla. Manje awusho akuhlohli imithi lapha. Lento ayifunza otolosho bakhe. Eh? Uyakwazi ukupha imali yesinkwa kodwa akwazi ukupha imali yokukhokhela ubhiya babantu. Eh? Ngikhuluma ngikhuluma nawe ne? Eh? Musu ngibo. Letha la. Letha man. Eh? Umkhunkulu. Yini leyo? Yazi umambeje wena. Uyakubulala ngelinye ilanga. Unjani unjwa umkhunkulu? Usungibuka ngikhuluma nawe. Usungibuka. Hayi ngeke, hayi myekeni madoda, myekeni. Uma mbethe uzophendula utikolosho wena. Uzobe utikolosho kusasa. Ukudlana namkhunkulu. Uzobe utikolosho kusasa, uyangizwa? Ibizwa ngani loo nto leyo? Relax ntwana. Usumuwa ngikhuluma. Kuzolunga boy, yes. Yes. Se boy. Vuka! Hey! Kwenziwe njani lokhu? Kwandwaza nje lokhu. Ngibulawa umdlangu wethu omncane kanje. Eyi, yazi baba omncane. Solo kwahamba. Kunzima ngempela. I-timer listakile livele lastaka. Alifune bangani endlini, alikwazi ngisho ukudla, alikwazi ngisho ukukhuluma. Eyi, kunzima baba omncane ngeke. Bekungcono nje yazi usakhona. Ngoba ngempela nje kunzima baba omncane, kunzima. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa mfana wami. Eyi ngithi inkinga ubaba wakho unenkani. Unenkani le yeselesela I'm sure nawe uyamazi. Inkani yakhe angiboni futhi ukuthi iyoke iphele noma inini kusukela manje. Sengazama ngahluleka. 6 months ago nje ubabakho wangixosha ngoba engafuni ukuthi angilalele. Yayizwa lona. Wangixosha wathi angiqoqe iy'nto zami ngihambe ngathi ngiyazama umchazela hhayi lutho lutho. Achazeleki inkani phambili noma mncane wakho. Into eyenza ukuthi ahambe ingoba ubaba wakho unenkani. Uhanjiswe inkani nje. Ubaba wakho unenkani. Angiboni futhi khona indlela engingamsiza ngayo ngisho ngathiwa ngiyazama mina khona ngeke angilalele. Uwena umuntu osengamsiza kwamanje. Uma ukuthi uyahluleka uyahluleka futhi nawe sesingamzamela isibhedlela la kuhlala khona abantu abagulayo. Ayikho into esingayenza. Uphi yena njengamanje? Eyi, yazi-ke ngishiye lapha ezansi bengimphathela isinkwa kodwa naso still leso sinkwa akasidli. Noma mbeje futhi usibhanana nawo akawudli still. Eh. Hayi. Okwamanje ngicela ukukudedela mfana wami. Kulungile ngahamba. Sizobona senze njani. Lungisa kahle komncane. Yeah. Ha. Yithi. Sindoda. Kanjani? Hamba kahle. Ah kuhle kuhle mfethu. Sure, sure. Hawu mfethu usikhiphani? Phuma lapha kimi ngifika igate alikhiwe. Yazi nawo kusizile-ke ukukhiyeka kwesango because baba akasafune muntu lapho. Hawu right mfethu. Vele zikhiphani vele ngawo ngisakutholi kahle mfethu. Nalapha emgaqweni ekuseni ngidibana nawe mfethu. Eish, uvele wasitaka nje u15 minutes wonke. Sikhiphani vele mfethu. Hayi ngisakutholi nakahle. Nale emgaqweni masihlangana nawe mfethu hayi ngeke. Yini kwenzakalani mfethu ngawe? Eyi engingakusho mfethu. Kodwa ngicela ukuzwa ngawe. Ukhona umuntu ongangami okwazi ukunakekela ubaba wakhe. Awungitshele lo muntu lo unobhuti wakhe. Unomndeni. Unobhuti wakhe okuba mncane wami. Nomndeni wakhe. Cela ukuzwa ngawe mfethu. Eish mfethu, hayi ngeke. Kunzima, hayi ngiyavuma kunzima mfethu. Eish. Hayi kodwa ustrong, hayi ngiyakuvuma ndoda, hayi strong. Awuyindoda. Kodwa hayi, cha sengiyokubona ngoba khona la ngisafuna ukuya ngakhona mfethu yabo. Hayi izocheckana mfethu. Uqine ndoda, eh kunzima yabo. Yeah. Awuzweke izinto. Nakya. Awu. Hey. Makabezi. Yeah. Sondela mfowethu, sondela mfowethu, awu. Esho. Hey, yabo leli langa leli. Maqhubeka shisa kanje hamba uzoba senkingeni. Hey mfowethu, ayi awuthenge phela azi umuntu ade phuza into yamathekeni ekuseni lapha. Awuthenge into eqinile man, njengoba black kanje. Hayi ngiyaxaka. Sandulela wena usho lothi nje wena mini yonke uhlale la usicela ubheke ngabe uhambe ethaveni la uzofika uthole khona. Kanti makabisi mina nawe siyafana yabo. Ngisaha mina impela angifuni ukuphika, ngisaha. Ukuthi ngileli saha lele ngathanda ukuphuza nabantu. Cause mase ngikhipha yami imali mase ngiphuza nabo angiyithandi lo party leyo. And ke ngithanda ukuphuza nani kanje. Hayi. Kuyaqabukela ke ukuthi iqaqa liyazizwa ukunuka. Uthi makabisi. Ufuna uthini makabisi ngami? Vuthi ngiyanuka mina. Angishongo ukuthi uyanuka mina. Uyabona lento kuye kube isisho sokuthi umuntu uyakwazi ukuzibona ukuthi uyini thizeni uyabo. Phela. Manje leso sisho lesifuna sifake igama ukuthi ngiyanuka mina. Yazini awuthenga lo bhiya lo. Awuthenga lo bhiya. Hawu. Kanjani manje ngoba phela mina nginayo imali. Kodwa awuzubona abantu abanukayo kodwa imali awunayo. He? Yini ngikhuluma nawe mpela. Eh. Ngikhuluma nawe. Imake sandulela. Lento siyenzela la noma siyenzela egroundini. Cause cabanga egroundini. Egroundini bazobe bengekho abantu abazosilamula. Ngakho ke khetha. Uyabizwa. Linde la ngiyabuya wena. Kunezinto ey'bonisayo mina. Isekhondi lilodwa usibona okuningi kabi. Kunento kufanele uyibone wena. Ukuyiyona ephethe ubaba wakho. Wazi yonke into kodwa. Wena kumele ufocus ukuze uyibone le nto le. Kumele uyibone. Focus-ke. Hayi ngeke angiboni lutho. Awakafocus wena. Ngithe focus. Ngibona umuntu omnyama lapha onentuzo. Hayi, umoya omubi loya ayifeli imnyama. Lokho kuyokunye kwezinto ey'hlasela ubaba wakho. Yebo ikhona indoda emnyama, kodwa akuyona into ekumele ugxile kuyona manje. Wena ngifuna ufocus. Khona into ekumele uyibone. Yabona lo nyaka umhlanganiso sowudla nginesiqiniseko salokho. Yabona ziyothi iwine zami ngala. Iyobe ikwazi intibane nangala. Nginesiqiniseko sonke mfethu salokho. Ngibuya le kamhlaba yalengane. Komunye ukhokho uvula wami ethi umbambo zomnenke akashaye eceleni. Nakanjani wenza into okuyiyona. Siyaphatha kulonyaka. Indaba ezinhle kakhulu lezo. Ngiyakutshela bonke abantu bazobe bethi kasongo yeyela kuwena. Hayi, ngeke kumele ungicobelele nami ngiye ngiye phela kulo muntu lo. Yeah. Ngiyamdinga nomuntu ozongi Mana. Hayi. Tiba. Azidlali la. Hayi, hayi, hayi. Wendon. Ngicela uphume. Yazini. Asinaso isikhathi sokudlala. Yabona uzongithola isikhathi sami. Serious kabi. Wesisi wenzani ngane? Ya, iyona-ke lento kumele uyithole le. Kukunina-ke ukuthi niyayilahla noma nayishisa, kodwa senikhululekile. Angisho ukuthi uMambeje naye angimsoli kule nto, akanalo iphutha, kodwa wena wamhlukumeza uMambeje, wamhlukumeza kabuhlungu kabi. Mana-ke uMambeje uvamise ukufika nokudla la ekhaya, uvamise ukufika ney'nto ey'ningi. Bengingamthembi mina uMambeje ukuthi lezi zinto asilethela zona ziphephile yini, kanti akanankinga yini. Hayi khululeka, ngizomthola umuntu owenze le nto maduze nje futhi. Eshe, lapha. Angifune malini. Kwenzela nababa omncane. Ba bafo. Vele phela ungitshela wena ngikuthembile ungasuwenza into enjena.